Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la entibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike i-video, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Thande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Kubikwa ukuthi-ke osukwini-ke lwayizolo laphaya endaweni-ke yase-Oakford eVerelemu KwaZulu Natal. Kubikwa ukuthi-ke ngey'khathi zantambama kudutshulwe kwabulawa iphoyisa lesifazane elingumseshi detective ebelisebenza esiteshini-ke samaphoyisa esiseThekwini ePhoyinti ngokusho kukama wakhe. Kubikwa ukuthi-ke iphoyisa lifike nge-BMW emhlophe lilethele unina ukudla noma-ke igrosa. Kuthiwa-ke lithathe uplastic abambalwa langena nabo endlini lashiya imoto ivulwe isivalo ngoba belisazobuya lizothatha-ke enye impahla liyifaka ngaphakathi endlini. Kubikwa ukuthi-ke leli phoyisa lithe selingaphakathi endlini kwaqhamuka abafana ababili begijima bangena balidubula kaningi lashona. Kube-ke sekuqhamuka imoto yabathatha abadubuli yabaleka nabo. Kube sekubizwa-ke onogada noma-ke inkampani eqaphe indawo yaseVerelemu ekuthiwa-ke u-Reaction Unit South Africa okuwuRusa, wafike wamhlonza njengoseshonile usisi-ke lo obeyiphoyisa. Kuthiwa-ke bamdubule phambi kwakhe unina obengaphakathi endlini. Lesigameko senzeke laphaya endaweni-ke yase-Oakford eVerelemu KwaZulu Natal. Like ivideo, subscribe kuyona-ke i-channel, uphinde ukhomente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Siku-Thande TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku ahlangabezane kwi-video elandelayo.